Ngelinye lamalanga isibani sami siyocima niyobe nikhihla hesikanandi ningixeka nithi ulele kwabandayo nje azange samuzwa ekhafula igama elithi ngiyabonga. Ngakho-ke isandla sedlula ikhanda, ngibonga kangiphezi ningenzile umuntu ebantwini. Ningenze ngaba wongahlukile namanye amaciko, inhlupheko, usizi engiphuma nalo kwandlwana nilishintshile nangiphendula owesifazane ogcwele ukuzithemba oziqhenyayo ngoba yena ngeswele imilomo eyizinkulungwane yokubonga. Nize ningakhali, lezi zinyembezi zenjabulo, umqondo udlala ifilimu lakho konke okuhle enigenzele khona. Inhliziyo izwa isineke, imfudumalo, uthando lomndeni waka-YouTube. Cha, balandeli bentwakazi yosiba, mina ngiyabonga. Ngiyabonga kakhulu guys for ama-subscriber awuzeni. Cela ukuthi niqhubeke nibukele intwakazi yosiba njalo ngomsombuluko. Nitshele nabangani benu bese bezobuka. Manifika kuma-video ami, cela ningakhohlwa ukulike, nikhomente bese niyashare. Abangaka-subscribe, cela becofa usubscribe. Stay tuned every Monday. Ngiyabonga.